Ngiyababingelela abangcwele bonyasi. Amen. Nhlasuthi kamajozi kamaphumulo phethe umshumela ungena. Amen. Ngisasemusha ke kodwa ngizocela ukubingelela nami ngihlabelelo 132. Amen. Mina ngomole esivini nami ngomunye obemenyiwe kulela lizwe elihle. Kuhle maNazaretha ebuhleni bethu. Muhle uShembe. Angeke maNazaretha ayikho into enjengale emhlabeni. Ayikho. Yazi abama usidavada ubungeke ucoshe. Amen. Should 10 years come phela uShembe ngesambona ngamehlo somgcina ngizwe. Amen. Ngeke sambona futhi 10 years is too much. 5 years ngeke sambona ngoba phela abantu abangegqoli ngomhlobo baningi badlula thina esigqokile. Amen. Amen. Ushembe uNkulunkulu maNazaretha wazi waba uNkulunkulu usho kithi nakimi. Kwenzeka imhlola into engakaze ngicabanga ukuthi yokuyenzeka. Ushembe wafika wangena ekhaya wafika wakhetha mina. Ushembe uNkulunkulu ngempela. Amen. Bafowethu nalani ngayigqokile ngoba emhlophe ikhetheni ngoba uShembe ngeke ngiphinde nimbone imali emiyeka manje. Sewugcina ngokuzwa ngombhobho umuzwe iBKN ukuthi awubuye lokhu uShembe ugcine uzwizwe. Ngoba ngeke sambone impela yena ngoba hayi sigcwele kakhulu umkhumbu uyalayisha kwaShembe. Amen. Ngithi uShembe uNkulunkulu maNazaretha ngoba mina ngafika la ngizonikela ngizobika usizi nje. Ngafika ngigqokele nje. Hey ngafika la ekhaya ngazonikela ngakhuluma nephoyisa lapha engangidwala ukubona la ngisebenza ngakhona ngiqhatha usizi lathi akuyonikela Hlisuthi ngase ngifike kunikela embeni ngisaba ngase ngifika ngihamba ngilala ngase ngilalela nje ngase ngiyikhohlela ngazenzela okwami kwasemhlabeni kwathi ndatha kusala siqhamuka ikhehla egqoka izibuko ezinkulu ezimhlophe lesigqoko simnyama libeke emahlweni ladlula lasehleka nempunga la ihlathini laselihleka liyale ngathi na umhlola ngathi ubani umkhulu ke lo ngathi kwenze njani laselithi mntanami yabona la ngathi ukhala la ndlela ngathi uyungayiyeki ngoba yonke into ayifuna ayikhona njengoba ningibona ngiguqela namhlanje ngemuhle maNazaretha phela kumuhle manje ngoba phela maNazaretha thina besiza insizwa thina sazi ukuthi umuntu uyashawa iqiniso nje besazi ukuthi umuntu uyashawa thina esigodini sangakithi besazi ugoloko thina ukuthi ugoloko usitshela ngesonto udlala ngesikhathi wena shonseli la besazi induku thina sothi ukuthi umuntu uyashawa thina kiwe emidlalweni kodwa ke ngokuhlupheka nosizi ngoba bathi uShembe ukulanda ngendlela ezihlukene mina bangilanda ngosizi ekhaya bekudliwa ngeinkuni ukuze kudle umama behlathini kuze kudliwe kodwa uShembe wathi ngeke izenzeke lonto lomuzi uzovuka ngizolanda bemunye ngizombonisa ukuthi ngubani nanga phela maNazaretha umuzi wasekhaya ukhona ngonyasa since ngile ndawo nje umuzi wakithi ukhona uyadlondlobala ngiyawubuka nje ukuthi hayibo la umuzi ngempela nawo uba khona lo makhelwane impela bathi
lo shembe wakho simbona ngawe ndoda. Ushayeba uNkulunkulu ngempela maNazaretha. Ngimbona kimi, angimboni kuwe, ngimbona ngami. uNkulunkulu Nkosi yamakhosi akubona ushembe uNkulunkulu ngempela baba mangasiqedela isono ngoba sihlushwa isono zokhokho bethu. Izona esithwele. Uthi baba uMshumayeli ngelinye ilanga uthi lana inkolo yethu lana ungabona usonto kuphela 30 years ingalungi lutho indaba ayikini emsamo hamba uyobuza ugogo wakho nomkhulu wakho ubamba kanjalo. Hayi ungathi wayisho kumina ngase ngifika ngibona ngempela nakho izinto engathi zama ngase ngithi angilande lamakhehla ngizala. Ngase ngiwabuza sacishe bana sengitshela ngokhokho ukuthi ukhokho wafa kanjani. Ukhokho wafela emsinga emabuvini kaMajosi. Bamgwaza ngomkhonto nje bamngcwaba kwaphela kanjalo kwangenziwa lutho. Umkhulu angayinaka ubaba bangayinaka le ndaba. Sizovuka ngami nje ngoba sengikula magcebe. Kanti kuzovusa umuzi wabo baba ngami. Namhlanje ngikhuluma ngento ekhona maNazaretha ngikhumbula ngento ekhombekayo kodwa ngisebenza ngenze lutho ushembe imilingo yakhe sezulwini. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen.